Igazi eliphakeme. Haleluya, haleluya, egameni likaJesu ngiyacela sifundeni. Haleluya, haleluya. Abazofunda basondele kapha eduze kwami ngoba le ngathi ikhala kakhulu. Oh, nayi ngalesi sina ikhala kakhulu. Ungabe ubala mic leyana ungifundele, bafuna bezwe bonke abantu. Haleluya. Thina sazoyifundela enkonzweni, kodwa sizofundela abantu bakaNkulunkulu ukuthi balizwe izwi likaNkulunkulu. Amen. From verse number 1. Marko chapter 5 ithi inhlokondaba ukuphilisa kwawaseGadare ophethwe ziidimoni. Verse 1 bafika phesheya kolwandle kummandla wa baseGadara. Verse 2 akuba ephumile emkhombeni wahlatyangezwa kwaoko ngumntu onomoya ongcolileyo. Thandaza. Bawo, izwi lakho linamandla, izwi lakho likukuphila, izwi lakho lanyothula imithi yaseJesus. Egameni likaJesu waseNazaretha, Bawo wethu onamandla, nali izwi lakho lisiwa, Thixo wethu onamandla, malingaweli phansi kodwa liwele ezinhliziyweni zethu, Thixo wethu oyingcwele, egameni likaJesu waseNazaretha. Kaloku lona izwi lakho lilwe lakhayo, Thixo wethu onamandla. Khawuphinde usibumbe, Thixo wethu onamandla, ngalo izwi lakho, egameni likaJesu waseNazaretha. Amen. Amen. Basuka baye friend beshumayela, beshumayela izwi. Haleluya. Kwasuka inkosi yamakhosi yadabula amazulu, yehla yeza emhlabeni. Haleluya. Wafika wahlanganisa abafundi bakhe, wayesebayalezela, siweleni siye ngaphesheya. Uma ngabe sawela baye ngaphesheya, yena wayazi ukuthi kunendoda ngaphesheya ekhwele ngomoya. Ngicela ivala mike. Ekhwele ngomoya bamadimoni. Haleluya. Jesus. Wayazi uJesu ukuthi kunendoda ekhwelwe imimoya yamadimoni. Lithi lenkosi, lendoda yayingasahlali nakubo, yasihlala emathuneni, izisika ngamatshe kuphuma igazi. Endleleni ehlala ngakuyo le ndoda kwangahambi umuntu ngakhona, ngoba le ndoda yayisiyingozi kakhulu. Le ndoda yasifasiwe ngozankosi, kodwa ozankosi ibagqashula ngenxa yamadimoni ayephezu kwale ndoda. Egameni likaJesu Kristu waseNazaretha sibona uJesu Kristu inkosi yamakhosi. Bathi abawele ngaphesheya, mabasewele ngaphesheya kuqhamuka umoya onamandla ufuna ukubaginqela umkhumbi, kodwa uJesu into ayenzayo kokuqala ukubakhombisa ukuthi uyena onikezwa amandla ezulwini nasemhlabeni naphansi komhlaba. Ukhuza umoya, uthi umoya mawuthule, uthi du, umoya wathula, umlalela uJesu, ngoba uJesu enamandla phezu kwezinto zonke. Besahamba bafika ngaphesheya ezweni lamaGadara. Lithi lenkosi wayesehlangabezwa yile ndoda enamadimoni, yafika yaguqa phambi kwakhe, yathi sinamsebenzi muni nawe Jesu, ndoda nophezu konke? Siyasho uzilelana ukuzohlukumeza. Kodwa umoya bamcela ukuthi angabakhipha bayisesihogweni, ngoba eqonda ukuthi uJesu uyena yedwa onegunya lokuthumela imimoya esihogweni, uyena onamandla phezu kwakho konke. Bacela umoya kuthi cela usithumele kumahagu siyongena khona. Wenze njalo uJesu, yasiyakhuluma indoda enamadimoni. Jesus. Haleluya. Jesus. Namhlanje uJesu Kristu ufikile endaweni esesemakhaya sakhane. Ufikele wena mntaka baba, wena ukhwela imoya yamadimoni, wena ukhwela iligiyona amadimoni. UJesu Kristu uzele uzokukhulula, uzele uzokusindisa kuleyo nkinga obhekene nayo. Kuleyo moya othi bawulele ebusuku ilokhu ikuhlasela ekhaya lakho, awulali, usufile ukuchela ngentelezi, usungqisa ekhaya lakho ngoba ulali kunamadimoni akuhluphayo. Ufakise intambo okhalweni lakho, ulengise intambo ngisho emqeni wakho, ngoba inkinga ushusha amadimoni, ushusha iligiyone lamadimoni. Kodwa usefikile umlamuleli phakathi kwabantu noNkulunkulu, umuntu uKristu, uJesu Kristu, yena yedwa namandla phezu kwamandla. Emntakababa usamile ukuyeka ugwayi, awuyekeki ingenxa yamadimoni adlala ngempilo yakho. Nangu bayekisa, nangu umlamuleli phakathi kwabantu noNkulunkulu, umuntu uKristu Jesu. Usuzamile ukuyeka utshwala, abuyekeki, uthi uyazama, akuyekeki. Lalela, waza kuJesu osindisayo, akukhulule emandleni kaSathane. Jesus. Khona kuzela uJesu lokho ukuzokhulula wena, uzokhulula wena, uzokhulula wena, uzokhulula. Usukhathele dadewethu, unamadoda sathi 7 ahlukahlukile. Egameni likaJesu uyafuna ukwayeka, awayekeki, ngoba isono mase sifikile empilweni yomuntu sidlala ngaye, sibehlule isono. Kodwa uJesu mayisefikile, mayisefikile, uyena yedwa okwazi ukukhulula. Jesus. Usefikile umlamuleli phakathi kwabantu noNkulunkulu. Wena bhuti wami uyafuna ukuyeka isono, ushusha amantombazane, waqaza kudlala, uthi uyayijolela, usuna intombi eningi size ishayane kuthi uyisoka lamangilalela amadimoni lawo adlala ngawe noma kadlala ngami. Jesus. Nangu Jesu, nangu Jesu okhulula nayo. Hallelujah. Kwiliklo lamadimoni. Jesus. Uyazama ukuyeka lo gwaya, uyekeki, uthi uyeka, uyeka, noma ngizama kaningi ngiyawuyeka, ungayekeki. Kodwa wafika uJesu empilweni yami. Ukhona uJesu, uyaphilisa, ukhona uJesu, uyasindisa, ukhona uJesu unamandla phezu kwezinto zonke, akekho ongafanisa naye. Thatha impilo yakho uyinikele kuye, thatha impilo yakho uyinikele kuye. Yena yedwa unamandla okukhulula emandleni esitha, emandleni amadimoni abophile impilo yakho. Egameni likaJesu, awufuni ngisho ecaweni ngenxa yokuthi ubanje amadimoni. Ilegion lamadimoni liyakhohlisa, lithi uJesu ngumlungu, lithi inkolo kaKristu inkolo yabezizwe. Eyakho nawe, nawe wakufela, wafela bonke abantu abaphila phansi komthunzelanga, ukuze abaphilayo bangabe sasiphila bona, kodwa baphilele yena owafa wavuka ngenxa yezono zethu, ngenxa yezono zethu, ngenxa yezono zethu, ngenxa yezono zethu wafela thina sonke. Sasibabi, sonile sonke, besikhona imimoya yamadimoni, kuthiwa siyothwasa phansi kwamanzi. Kodwa wafika uJesu umafohla, ofohla njengamanzi amaningi, wangeza uJesu. Ngalahla imithi engangiyithembile, ngalahla konke, ngathemba yena yedwa, ngathemba yena yedwa. Haleluya, emhlaba bhekani yena yedwa owafa wavuka, owalenga emnqamlezweni ngenxa yezono zethu. Mbhekeni, thatha impilo yakho uyinikele kuye, ungafi ufele emanyaleni, ungafi ufele esonweni, ngoba uzoya esihogweni mawuzofa ufe ngaphandle kaJesu. Jesus. Thatha uJesu saphila emhlabeni. Hallelujah. Thatha uJesu saphila emhlabeni. Thatha uJesu saphila emhlabeni. Jesus. Thatha uJesu usaphila emhlabeni. Yabuya uJesu masinyana, sizokhala icilongo. Hallelujah. Ngoba sime etradini kanjena, siyasangana emakhanda engasiphambene, asiphambananga. Jesus. Asiphambene. Sizomema nina ukuthi wozani kuye, siyaphilisa. Jesus. Wozani kuye, uyasindisa. Hallelujah. Haleluya. Jesus. Lemimoya yamadimoni yenza ukuthi masifika empilweni yomuntu Imenza ukuthi umuntu angalesabi ihlazo. Akanqeni nje ubhuti ukuhamba estradini eqimbile eveza umzimba wakhe ngenxa yemoya madimoni. Jesus. Haleluya. Akanqene madimoni ukwenza usister ethe muhle amenze agqoke ishort emfishane ebonisa amathanga akhe ebonisa inkomo ukuthi imi kanjani ngoba la madimoni ayathanda ukum-expose umuntu. Jesus. Haleluya. Lamadimoni indlela adelela ngayo awasabi nje ukufica siswami umuhle uyumfanekiso kaNkuluNkulu afike akugumule athi khipha amabele akho ahlale ngaphandle uveze ikilivethi ngaphandle la uhamba khona insizwa zishaya amakhwela zithwaswa muhle kuseyiwona amadimoni akushayela amakhwela kodwa wena uboni akuvela umnyango oyesihogweni phenduka useswa repent useswa usaphila emhlabeni ungafi uyesihogweni Jesus afi esihogweni awangena amadimoni uthi mntaka baba ekhaya ndodakazi yami bethengele ingubo zakho ezinhle kahle efihla amathanga akho akwenze wena uhambe esitolo uyothenga amathayithi ufaka amathayithi abonakalisa wena ukuthi ume kanjani ukuze abafana bezokulandela. Thatha uYesu, thatha uYesu, ushoda ngoYesu, ingakho ungaliboni ihlazo. Jesus. Haleluya. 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 Jesus. Wayenomoya ongcolileyo, wayenomoya ongcolileyo. Lo moya masufikile empilweni yakho udlala ngawe. Jesus. Phenduka wena. Phenduka mntaka baba. Hallelujah. Iwani into ezokusiza ukuthi uphenduke. Jesus. Thatha isinqumo ngempilo yakho. Impilo yakho ngaphandle kaJesu Kristu ize. Impilo yakho ifile. Ngengahamba emhlabeni ngaphandle kaJesu. Ngihamba ngifile. Ngihamba ngiqola ngineyintombi ngazi ngulova ngumjida. Ngazi ngukleva ngazi yonke into. Haleluya. Kanti ngifile ngisahamba emhlabeni. Haleluya. Akusizi mntaka baba ukuthi bakubize ngechama bathi uyichama uyachama bhuti wami uyachama dadewethu yo nkosi yami lihwanqa lakho nkosi yami liyangichama. Haleluya. Akusizi lokho uzofa esihogweni. Phenduka. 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 Jesus. Phenduka. Haleluya. Thatha isinqumo ngempilo yakho. Jesus. Nangu umlamuleli phakathi kaNkulunkulu nabantu. Haleluya. Ngeke ngabe umjida mina. Ngicrush izona nabolova. Ngidla inkatini namajida. Haleluya. Siphakamisa ithupha nolova. Ngitshe isilova sasenkathi. Yabo mangihamba ngathi ngishaya ngihamba ngepring. Uyabona nje mangihamba ngiyibona ngulova. Ngiyibona ngazi yonke into. Ngiyibona ngishova inombolo namajida senkathi. Kanti angazi ngesihogweni. Wonke umuntu ongakholwa egameni likaJesu indlela ahamba ngayo iya esihogweni. Phenduka, phenduka, phenduka. Noma ungahamba icawe mawungenayo uYesu uyesihogweni. Noma ungakwenza wonke umthetho wasemhlabeni kodwa mawungenayo uYesu uyesihogweni. Noma ungenza ini othanda ukuyenza ube nodumo ube negama elihle uyesihogweni. Noma unganxiba oshoti uveze imizimba unxiba othayithi uveza imizimba uyesihogweni phenduka. Hallelujah. Phenduka. Jesus. Phenduka. Hallelujah. Amen. Lokho esikuzele kule ndawo usikutshela phenduka. Jesus. Hallelujah. Phenduka, phenduka. Phendukani. Ngoba uJesu ezobuya. Jesus. Hallelujah. Usezobuya. Haleluya. Usemnyango wezulu wehlela emhlabeni. Selisokhala ucilongo simhlangabeze. Haleluya. Usasondele. Sesomhlangabeza uJesu Kristu. Ebazalwane ngiyazi abantu abaningi kule ndawo ukuthi bayakholwa, bake baye emacaweni bawo abaningi bashiya phansi indaba yokukholwa ingoba bebekahlangani nomoya oyingcwele. Uyamdinga umoya oyingcwele empilweni yakho, uyamdinga umoya oyingcwele. Sewasala amavesi kuphela, uyabenza badaka otshwala ukuthi amavesi wona khona, bayeke bayihamba le ndlela kodwa babuye bayishiya. Lalela mntaka baba, phenduka namhlanje. Uma ungaphenduki ulindwe zibuke sihogwe. Phenduka. Jesus. Phenduka. Phenduka. Uze kuJesu. Ukhipha amacici, ukhipha izinto zokufakelwa. Ukhipha ama-makeup eniguqula ngawo. Ususa amarude emlonyeni. Ususa izinsipho zamanga kaSathane. Ususa amarude kaSathane. Ususe zonke izinto zikaSathane. Ungavezi umzimba wakho, ugqoke ngendlela efanele, uhambe noJesu ngeqiniso, ngeqiniso, ngeqiniso. Hayi ngamanga. Mina ngikhuluma ngoJesu owafa wavuka, angikhulumi ngoJesu wasemkhathini othi konke kulungile, konke kuhle. Mina ngikhuluma ngoJesu othi mayisefikile empilweni yomuntu isimo siguquke. Makade uthola ungabe usajola, makade ugijimisa abafana ubashiye phansi, makade uhlele nendoda yomuntu uyishiye phansi, uhambe naye, uhambe naye, uhambe naye. Jesus. Sophakamisa lo Jesu. Hallelujah. Hallelujah. Ngizophakamisa lo Jesu okhulula umuntu esonweni. Hayi uJesu othi hlala esonweni kuze kuvame umusa. Entaka baba, awukho umusa ovama usesonweni. Phuma esonweni uze kuJesu. Phuma endodeni yomuntu. Phuma kumfazi womuntu ohleli naye. Jesus. Wasuka le emakhaya uzosebenza, wafika lana wathatha indoda yomuntu. Jesus. Uhleli naye entshontshombeni, yeke indoda yomuntu. Hallelujah. Yeke indoda yomuntu. Hallelujah. Ihambisa imali ekhaya, zidle ingane. Jesus. Seyilambile iy'ngane zendoda ekhaya, wena uyivale entshontshombeni. Hallelujah. Hallelujah. Webaba wasuke emakhaya uzosebenza kule ndawo, awuyeke umfazi womuntu lo ohlezi naye. Iy'ngane elambile ekhaya, hambisa imali ekhaya, iy'ngane zihle, iy'ngane zihle. Hallelujah. Indaba wadlala umoya ongcolileyo. Jesus. Moya ongcolileyo wenzisana izinto ezimbi, wenzisana izinto engcolile ngoba wona ungcolile. Jesus. Oh Jesus Christ my God. Hallelujah. Esiyancenga abantwana benkosi. Siyancenga nonke kuba ninikele imizimba yenu kuKristu Jesu, kuba ibe ngumnikelo ophilileyo, ongcwele, othandekayo kuNkulunkulu. Lo mzimba odlala ngawo, lo mzimba olalisa nabafana, lo mzimba olalisa namantombazana ongashadanga nawo. Lalela mntaka baba, mhlawumbe wena wazi lo mzimba uyithempeli kaNkulunkulu. Ngelinye ilanga uzoma phambi kwesihlalo sokwahlulelwa, ulande ukuthi lo mzimba oyithempeli kaNkulunkulu uphathe kanjani usaphila emhlabeni. Lo mzimba ogxisha amabhiya, ogxisha amabrendi, ogxisha yonke into, amasavana, ofaka zonke izidakamizwa lezi, ofaka insangu, ofaka ama-drugs, ofaka ohunga, ofaka okhokheni. Lalela mntaka baba, ngelinye ilanga usoma ulande ngalomzimba owuhlukumeza kangaka emhlabeni. Engabe lo mzimba ushumakela ngayo ivangeli, engabe lo mzimba udumisa ngawo uNkulunkulu, kodwa lo mzimba uyawuyekelela esonweni ukuba utamase emhlabeni. Luyeza usuku lomgwebo, luyeza usuku lomgwebo. Phenduka namhlanje usezwa, phenduka namhlanje usezwa, phenduka namhlanje usezwa. Jesus. Nikela impilo yakho kuJesu Kristu waseNazaretha. Oh Nkosi yami, sesiyahamba. Hallelujah. Sesiyahamba. Jesus. Thina sihlanzile izandla zethu. Igazi lakho mntaka baba alisoze labuzwa kithi.